angafikani ngaphinda yodwa ngikhishiwe. Hallelujah, hallelujah. Abakhishwayo bayi-understand into yokukhishwa. Akhishiwe ofunwayo, akakhishwanga kafunwa. Hallelujah. Ngithi mina akhishiwe ofunwayo, akakhishwanga kafunwa isinto. Uhlaselwa kangaka. Uhlaselwa kangaka. Ngenxa ukuthi uvuma ukukhishwa. Haleluya. Uma ukhishiwe uyalandelwa. Uthunyelwa amadimoni. Uthunyelwa ekhaya lakho. Uzophupheka amenza kushaya ngempama khona. Alidimoni lihlala ngempama. Hallelujah. Kusho ukuthi uyafuna. Lo akasona isikhuni yini. Ukhunjuzwa lapho. Ngoba nezitho izokhunjuzwa ukuthi lo okaNkulunkulu. Yabo. Funda khona lapho Zechariah chapter 2 verse 8.